Lalela. Yes. Isibongo angakaKhumalo. Kodwa sashintsha ngesikhathi kwehla lo moya. Lo moya wafika wayichaza, wathi igama lami mina nguShembe. Njengoba uJesu echazile lapho ukuthi kuze igama elisha. Ngizokubuza nje, Gift, ukuthi kungani uJesu akhuluma ngegama elisha, elakhe Uthe umlomo selasiwa? wakhe. ElikaJehova Akazange athi igama elisha. selasiwa. Lalela, uthi igama lonqunywa umlomo wakhe. Isaiah 62 la khuluma ngayo. Lonqunywa umlomo Lalela. kaJehova. Igama Hayi. umlomo kaJehova uveza igama elithi Jesu. Iyaya male ndoda. Hayi, hayi Shembe. Asibuyele There's phansi. no Shembe in the Bible. No. Asibuyele Hayi. No Jesu Old Testament akekho. Baba Kukhona uNyakosi. imbiko nakwi New Testament. Ngiyamsizana. Kukhona umoya kaShembe. Ngiyamsiza le ndoda, Nkosi Hayi, yami. utshela iqiniso Manje manje. ukhuluma- cha, uthi Kwi iBhayibheli- Old Testament. Okay, ngifuna ukukusiza. Vula amadlebe mba. Ngifuna ukukusiza. Kwi Old Testament akekho uJesu. All right, ngifuna ukukusiza lapho. Hayi, wangisiza vele mina, ngisize iBhayibheli akulona wena. la. Ngithe mina wena ngivulela uJesu, wayikuphi, wehluleko wangifundela amanye amfitishi nje manje asetoilet. Ngakungcono ukuthi Baba uNyambose. Yes. Ngicela ukuthi sikhona ukuthi nabalaleli bethu bangalahleki.